Siyabingelela kakhulu kumpostoli egameni lika Jesu uNkulunkulu asivusele yena in our generation. Siyabingelela kakhulu man of God nomama nihlezi nisibusiso ngendlela engakhulumekiyo ezimpilweni zethu. Amen. Sihloniphe zonke inceku zenkosi ezikhona ekseni egameni lika Jesu baba umama insizwa intombi. Izenzo chapter number 6. Izenzo chapter 6. Ngifisa sikhuleke phezulu kalamazwi. Verse number 1 kwathi ngaleyo mihla abafundi sebanda kwavela ukukhonona kubaJuda abakhuluma isiGreek ngamaHebheru ngokuthi abafelokazi bakubo bayancishwa ekwabelweni ngemihla ngemihla. That is crisis. Verse 2 abayishumi nambili basebebiza ibandla labafundi bathi akukuhle ukuba thina sishiye izwi likaNkulunkulu sikhonze ematafuleni. Akukuhle ukuba thina sishiye izwi likaNkulunkulu sikhonze ematafuleni. Verse number 3 funani ke phakathi kwenu bazalwane amadoda ayisikhombisa nodumo oluhle agcwele umoya nokuhlakanipha esingawamisela lo msebenzi. The first committee kwathiwa limiselwa lo msebenzi hayi lezi ikhundla kodwa kwathiwa lo msebenzi. Verse number 4 kepha thina bazalwane uverse 4 kepha thina siyaqinisela ekukhulekeni nasenkonzweni yezwi. Verse 5 lelizwi laba lihle kulo lonke ibandla kushuthi kwaba khona amen omkhulu ukudlula lo enguthola njengoba ngisafunda lamazwi lonke ibandla la phokoza base bekhetha uStefan ngicela ungasababali ngoba vele sebafa sekukhona thina. Verse number 6 babamisa phambi kwabapostoli babakhulekela babeka izandla phezu kwabo. Umphumela wayonke lento verse 7 izwi likaNkulunkulu landa. There was a growth in this church. Izwi likaNkulunkulu landa umuma wabafundi wakhula eJerusalem nesixuku esikhulu sabapriesti salalela inkolo. Baba izwi lakho Nkosi siyalimukela ekseni babothona namandla lonke help our minds babothongcwele egameni lika Jesu kulesi sikhathi usenzele umuso omkhulu nomangalisayo in Jesus mighty name. Amen. Sifunda izenzo bazalwane chapter number 6 one of my favorite passage uNkulunkulu ebeke enhlizweni yami lamazwi ngibe nokujabula kakhulu is one of the favorite passage that I love ezwini likaNkulunkulu. Amen. Sifunda izenzo chapter number 6 la khona izwi kaNkulunkulu lisivezela mhlambe into esingayibeka ngamazwi ayelula the first committee ibandla labanalo uma liba naleli committee lokuqala in chapter number 6 la lingaplanile noma babengayitsheni ukuthi sebefanele bebe ne committee kodwa kwaba isimo somonakalo osuqala ukwenzeka kuleli bandla. Into eyayenzeka lithi iBhayibheli uma ngama conference kuhlangenwe bedla khona ade gcine bengasadli bengasabelwa ngendlela okufanele babelwe ngayo. Thiwa uma kwenzeka leyo nto bazalwane it was one of into eyaba chaos
eyayingacishe liqhekeza ibandla likaNkuluNkulu. The amazing part ukuthi licishe liqheke kanje kodwa ligcwele izwi futhi ligcwele umthandazo, kodwa ngenxa yokulekha kokuhleleka lacishe lafa libe livutha. Mhlambe sengifikile lento engizokhuluma ngayo. Leli bandla uma ku chapter 6 ufunda kuthiwa laligcwele izwi, ligcwele umthandazo, ligcwele amandla, kodwa in chapter number 6 verse 1 kuthiwa kunama complaints, kunemess, chaos. La khona kukhona bathi yazi thina makuhlangene asinakeki kuyavuthwa kuphela, kunezinto esingasayitholi ongebe siyayithola la ne chaos ekuvutheni livutha phela. Thema kufika phambi kwabapostoli, I love i-approach yabapostoli. Abapostoli thema kufika kubo bazalwane bavele bangalisusi izwi nomthandazo, bathi akuhle bese ngasuka ezwini, ngoba ingozi ureplace ukuhleleka ngezinto zikamoya, ingozi ukususa izwi ususa umthandazo ngoba ufuna ukulungisa ukuhleleka. Bathi akukuhle basisuke la, sizoqinisa thina la, khethana abanye abangahlala ematafuleni. Uma kuhlangana ukuvutha kwethu nabahleze ematafuleni leli bandla lizoma. Kafishane today I want to speak up to the level ngithi le system yale bandla ingakusiza even personal. Even umuntu angeke waphumelela noma ungavutha kanjani kanti awuhlelekile. But uma ukwahlanganisa lezi zinto wayifaka wazenza za balance in your life, akukho okwazi ukuma emva kwakho. Iclosure yami bazalwane uThixo ngiholele ekutheni fanele ngithandaze ekutheni awukho umangaliso okwawenzeka Old Testament to the New Testament lezinto zingahlangene. Yes, that would be my prayer namhlanje sikhona abazalwane wami, because kuvamile abavuthayo bengazwani nokuhleleka, kuvamile abahlelekile bengazwani nokuthandaza. Sanibona bazalwane ekseni isitha siyayisaba le combination, siyayisaba le combo ukuthi ihlale kumuntu oyedwa, because le combo ka chapter 6 yayithi fanele sivuthe sithandaze sengathi ngeke sihleleke, kodwa mase sihleleke sengathi ngeke sithandaze. Udinga uma wenza okuthile ukwenze sengathi okunya unakho, umuya kuNkulunkulu uyilahla kuye, uyilahle sengathi ngeke uhlale phansi udwebe. Uma udwebe sengathi ngeke uye entabeni ukothandaza. Uma kuhlangana lezi zinto, there is something that is happening. Kwenzani ukuthandaza ukuvuthizwe? Yonke leyo kuthandaza ivula umkhathi, because uEphesians 6 usasibambene nagazi nanyama, sibambene nemibuso. So uma sithandaza kuvuleka umkhathi bese kudlula into eyihlelile ezulwini. So uma umuntu othandaza kuphela umkhathi uvulekile, kodwa yikho into ehambayo iyopresentwe emazulwini. Kanti noma ungahleleka, uma ungathandaza uhlela kahle kodwa kungenzeki lutho okuhlelile, inkinga umkhathi uvalekile. But uma ukwahlanganisa lezi zinto zombili, uSathane uhluleka, ngoba uma siguqa sithandaza sifasta sishiswe noma yini esemkhathini iyadeda idede, kodwa kufanele kudlula into ke manje iyohlala phambi kaNkuluNkulu ukuthi nanti into ubutheleza ayifunayo, nanti into ayihlelile. Na uSathane akafuni lento ihlangane, because umthandazo nezwi wenze okunye kanti ukuhleleka kwenze okunye.
So in chapter number 6, in chapter 6, mhlamba ngivele ngenze into ekuvezela leli bandla ukuthi livelaphi. Ibirthday yebandla sokhumbula ukuthi uchapter 2. Belingekho ibandla before chapter 2. Leli bandla lizalo ku chapter 2. Ngosuku lePentecost. Ngentshumayelo nje kaPeter lithi kwavela kwaphenduka 3,000. From 3,000 in chapter 4, in chapter 3 kusukuma ishosha. Sakwenzeka imangaliso. In chapter 4 bayaboshwa. Ko verse number 4 liveza ukuthi ngomangaliso weshosha kwasindiswa amadoda awu5,000 in verse 4. Thiwa besifazane bengabaliwe. Usungahlanganisa u3,000 ka chapter 2 no 5,000 ovela ku chapter 4. Shuthe libandla seligijima ko 8,000 abesifazane bengabaliwe nezingane. Ku chapter 6 yibandla noma inamba singenayo. Mhlambe baseligijima over 10,000. Bagweliswa. Bagwela umthandazo. Lento bayahlonishwa bayasatshwa endaweni. Kodwa ngaphakathi kwaqala umsindo. Kwaqala umsindo laba abantu baphilisa abantu ngezithunzi. Kwaqala umsindo laba abantu basukuma ishosha phansi. Abapostoli mabe addresswa babonza ingxaka yikho entweni esiyiphethe. Inkinga lento esiyiphethe ishade nenye into esingenayo. Lento ayihambi ngezo zakamoya yodwa. Kodwa sidinga abantu abazohlala ematafuleni. Laba bazoba sober. Bebuke lento esiyenzayo beyibhale phansi. Beyihlelele bengayi kwelikamoya. Uma kuhlangana labantu ababili khona into engenzeka. Mhlawumbe let me say something bazona. Kuvumele ukuthi singafani. One of the crises la sifuna ukuvutha sonke khona. Kanti kunalabo abanye abaphiwe futhi ababizelwe ukuthi sishaye ilimbo nabeqalase yini engalimaza le conference, yini engaxosha abantu, yini engalimaza leli bandla, sivuthe thina abanye. Uma kuhlangana leyo nto leyo siba nebandla lingakwazi ukunyakaziseka. Kuvumele ukuba yilokho yikho. Kuvumele ukuba yilokho yikho. It's very much important. What is important ukuba uwe? Kune verse esili Jesus Christ why ingena kule verse. Esishaya abantu ngeke ngalikhuluma kancane nabanye bafethu sidlizo. Shaya abantu kaningi ngalo. Kwibandla laseLaodicea. Athi uthi uJesu wena awubandi. Awushisi. Uyisivivi. Ngizokukhafula. Lela verse shaya abantu kakhulu kube sengathi uJesu ufuna abavuthayo. Kanti asho ukuthi ufuna abavuthayo. Uthe ngangqothi uyabanda noma uyashisa. Ngoba nobandayo siyamfuna. Esinengxaki nayo ilona ongafithi kwabavuthayo. Engafithi. I even said impostoli le scripture ngaqala ukusibona kangconywana mhla usuthola imap yaseLaodicea ukuthi lela dolobha bekuyindawo enomfula o2 kunomfula kuthiwa uvela ushise amanzi akhona njalo mayigeleza ashisa phela umuntu mayihlezi kwakhe efuna amanzi ashisa uyazi uyakumupha umfula so kukhona owesibili wona ukhipha ashisa ukhipha abandayo kuthiwa ibanda cha njalo umuntu mayifuna amanzi aqandayo uyazi uyangaphi. So amanzi athi engasebenzela uDK amanzi lawa antuku lawa woma antukuntuku. Thi umuntu mayewaphuzile bewakhafula. Ethi mina ngifuna ukubanda ngifuna ukubandayo. Ngifuna ukushisayo ngifuna ukushisayo. uJesu usekhuluma naleli bandla le yancwadi akuyona incwadi yokuvutha. Incwadi yokuthi kuyingozi ungabi useful. Kuyingozi ungabi into edingekayo, iba into edingekayo. Lana bandayo beyisidinge Laodicea ngoba uphuma efuna abandayo uyazi ngiyakumupha umfula mangifike kulomfula ogeleza ngapha ngobuya isidingo sami si-attendile. That book akuyona yokuvutha incwadi yokuthi be useful iba yinto eyisidingo lwela ubamba iposition yakho
in the body of Christ. Lwela ubambe position yakho in the body of Christ. Lakhula leli bandla, oh Jesus Christ. From 3,000 go chapter 4 lagijima go 5,000. Go chapter 5 siyakhumbula basebenikela ngamaplaza go chapter 5. It was a mega church. Ngangiqala ukubona umnikelo kanti uyakwazi ukubulala umuntu. Ngangithi nje umnikelo uyaphilisa kuphela. Kanti uphilisa mawukhiphile mawugodlile ukhipha isidumbu. Kwafika phuli eyagodla kunikelwa. Kwaphuma isidumbu noma amene ungekho bengazi lento iyabulala. Ngangitshela iyaphilisa kuphela kanti iyabulala futhi. Zikhona izidumbu ezidala umnikelo. Kwaphuma isidumbu lithi iBhayibheli uma ufunda ku chapter 5 verse 14 kuthiwa then lakhula futhi kakhulu. Mase iBhayibheli iveza ukuthi inamba yalo ayikaze izibaleke in chapter 5. Bazane sondelani size kulo chapter 6. In chapter 6 bangena nje qala ichaos. Kusuma abanye bathi hayi kuyavuthwa impela kodwa kade kudliwa kuleya session thina sitholanga ngisho ama plate. Waqala uma ubuka lo msinda wona omncane wawungaliqhekeza ibandla livutha bhe. Abapostoli abazalwane khona abayenza basukuma bathi akukuhle ukuthi singashiyizwa ngoba lizofa noma lingahleleka umizwi lingasekho. Ngicela ngoba maningi afile osungena kuhlelekile yonke into kodwa uzwe into yasekhaya yikho la endlini. Uthi uyaqalaza mhlanje qala la nento yasekhaya mhlabe faka ukuhleleka baqosha into yasekhaya. Bathi abapostoli ayasukike thina la sizoqinisa ezwini siqinise emthandazweni laba yana bahlala ematafuleni beqinise kuhlelekeni. Verse number 7 umphumela walento thiwa umumbo webandla wakhula eJerusalema yonke ibandla lakhula. Even abapriesti besikhathi balalela inkolo ngenxa yokuvutha nokuhleleka. Akuvuthwa kuphela kodwa futhi kuyahleleka. Hleleka sengathi ngeke uvuthe. Uvuthe sengathi angeke uzuhleleke. Uma sesiphambi kwakhe ahleleke phambi kwakhe silahla phansi phambi kwakhe siyakhala kodwa mase sihleze emakhaya wenkosikazi yenza njani lento siyahlela masiqeda ukuhlela siyakhohlwa hleleni siza kuya sithi kodwa singayini ngaphandle kwakho ngingawuqala kanjani lo nyaka ngaphandle kwakho kodwa mase ngihlezi ngiyawudweba unyaka yazi u2026 ngifuna ukuthi kodwa ngakuthola kanjani ukuthi ngingena ngiphethe iplan kodwa ngayithembi iplan ngihambe ngoyilahla kuye noma ngiyilahla kuye kohlangana phambili ngoba ukuvutha kuvula umkhathi. Kunabantu uma ngathatha idayari yakhe ungabona ukuthi icebe kabi kodwa ayinawo umthelela. Irich kunabantu abaphika ukuhlela kuphela usathana ubakhubaze ngokuma ngomlenze owodwa. Kodwa kule prayer nje kuseni mangizothi inkosi sipha lemlenze yombili asithi sivutha phe kodwa futhi uNkulunkulu usenze sibe abantu abahlelekile. This was a church but ungayikopela lento uyiswa kuwe personal ukuthi ngingedwa nje ngizoba umpostoli kimi ngibe nezwi ngivuthe ngibe amadoda awu7 ngingedwa. Oh lama hallelujah hallelujah ukuthi angifuni ukungena kugeneral. I want to stick to the scripture. Sengicela ngingena into kugeneral ukuthi eminye imishado izilimala ngoba sifuna ukuvutha sonke emshadweni kanti kenze inkosi ibone ukuthi ngeke ulungu uma ngashadi umuntu ovutha njengawe. Thola umuntu osoba ungabe usumphoqa ukuthi naye akakushaya akabe lento oyiyo kohlangana lento niba unstoppable because mina ngiza ngomoya
yena uza ngokuhlela inkosi yasematafuleni. Mhlawumbe siye kwi-closure ukuthi awukho umangaliso okwenzeka. Lezi zinto zingahlangananga. uJesu wondla amadoda u-5,000. Sengiyathandaza. Ngifuna sibe sober. Study the miracles. Ngoba unyaka ozayo unyaka wemangaliso. Unyaka omkhulu. Kodwa ngifuna ubone. Uthi uJesu ninani? Ukuthi ninani akulona iside lokuvutha. Iside le-order. Bathi kunesikhaftini ozani bazalwane? Anikho. Ninani? Bathi sinesikhaftini. Because ukuhlela kachaza uyazi ability yazi unani. Khohlwa lezi zinto sizodla abantu abangaki yini eninayo. Njawo yabona lento ozoyifuna angeke uyithole ungakazi nokuthi unani. Ikuphi lokho nakho? Bathi hayi kunesinkwa. Bakunezinkwa ezu5 nenhlaza ezimbili. Sethi uJesu thathana abantu nibahlalise phansi. Akavuthi uJesu. Iside le order. Ngifuna ubone izinkwa zophumaphi. Bahlala abantu phansi. Kwayisikhathi kuhlaliswa abantu phansi. Awuhlaliswa abantu over 5,000. Ngoba iorder ungacabanga ukuthi iyakubambezela. Iyenzela ukuthi uma usuqala ulandeza phezulu. Kuhlangane lento vele kwenzeka ummangaliso. Kuthe maqede kokwenza yonke lento uJesu wathatha isikhaftini wasiphakamisa. Hawu wagcina ngokuthandaza uJesu. Aningizwanga. Akaqalanga ngokuthandaza ninani. Hlalisana abantu phansi. Kuthe maqede iorder wathatha isikhaftini wasiphakamisa. Wathi baba ngiyabonga ukuthi ungizwa njalo. Kwahlangana isikhaftini nalokho akuhleleka. Sahlangana nomthandazo. Kwavele kwadla amadoda u5,000 kodwa kwasala imvutho. Le miracle ayivelanga ekutheni uthandazile. Kuphela. Lo mangaliso uvele ekutheni ninani. No yekani ilimi ninani sisaya mthandazweni ninani. Sethana abantu behlale phansi. Thema basetheka behlala phansi wayesethi uJesu hayi sengaqala sithandaza. Kwasuka izinkwa zomfana oyedwa. Kwadla amadoda over 5,000. Zingabaliwe ingane nabesifazane. Hayibo uvelephi lo mangaliso. Kushadiswe ukuhleleka. Kwashadiswa nomthandazo. Kwashintsha into encane abanayo. No, wena udinga increase kulonyaka ozayo. Shadisa ukuhleleka. Noma unganganyunguswe emsebenzini kodwa shadisa ukuhleleka. Ukushadise nokuthandaza. uJesu akasho ukuthi ayinasi isikhaftini ngicela ngicela ezinye izikhaftini no masisodwa nje sengibongile. Ngoba noma unganyuselwa imali engakanani uma ungahlelekile futhi ungathandazi uhluleka naso isikhaftini sakhe esikhulu. Kwenzeka ummangaliso. Second miracle umkhumbi kaNoah. Kubhidlika amabhilidi kodwa lo mkhumbi wona ubhidlike. Kanti ukhandwe njani? Check ukhandwe njani? uNkulunkulu uthatha isikhathi wenza imeeting noNoah. Umtshela imaterial. Umtshela usize. Umtshela amawindi mangaka. Kanjoba bexoxa nje mawuxoxa noThixo uyathandaza. Kodwa akathandazi kuphela uphethe ipeni nephepha uyabhala. Uthi uthena ngapha iwindi lingapha awanikho bangcwele. Uthena umnyango ngapha. Esibexoxa umthandazo. Kodwa akancikanga ekutheni ngixoxe noThixo uphathe ipeni nephepha. Wadweba umkhumbi. Wawudweba waba neplan. Wabuza ngipende ngani awu ngekoliti wabhala yonke into. Kuthe makuhlangana iplan yomkhumbi. Kuhlangana nokuthi ukhulumile noNkulunkulu wathandaza. Kwawa amabhilidi strong ukudlula umkhumbi. Okhandwe ngaphandle kwale combination.
ngicela ukukhuluma ebandleni. Kunezinto ezinkulu esazowa zabanye abantu oyithandayo uzuyihalele kanti ayikhandwanga ngokuhleleka, ayikhandwanga ngomthandazo, eziye ikhandwe ngengqondo kuphela. Kodwa hlangananga lezinto ezimbili. Kwawa amabhilidi kwasala into eweak. Kanti noma ingaba weak kodwa mayikhandwe ngale pattern into yakhe izoma noma singawe zabanye. Hayi bafethu kusaba kunabantu ekade sibahalela sibabonga kanti into zabo bayikhandanga ngomthandazo nokuhleleka. Mhlawumbe bathatha into eyodwa kanti uthi ngihlanganisa. Kwawa amabhilidi osimende amatshe kwazoma into yeplanga. Kuyenza sense? Akuyenzi sense. Kodwa kuyacaca ukuthi le combination ayikho into ongayakha ngale combination uyiluze. Hey Miss Cole lento engicela ukuyisho. Akusizi ukuba nento kade usazoyiluza. Kungcono unganyuki kade usazoya phansi. Lento yokuquick kube nezinto kodwa ungayenzanga ngale combination. Ihleli into. Ithandazela into. Ihleli into. Ithandazela into. Le formula ithi noma ungenza into eweak zowe zabanye. Kucaca ukuthi okwami kuweak kodwa ngakuhlela ngaphinda ngakuthandazela kuyoma. Kuyoma. Oh Jesus Christ. Hezekiya emathambeni omileyo. Avuswa yini lamathambo? Umthandazo? Hayi wodwa. Asuwabuka avuka kanjani? Hezekiya engaphila lamathambo. Ngicela umuzi umuntu kaNkulunkulu. Akaqali ngokushaya azwi. Akaqali ngokuvutha. Uthi angazi. Kodwa engikwaziyo maningi. Futhi ahlakazekile. Lo baba uchaza ukuthi uyenzile research ngoba ukuhleleka kuphethe ulwazi. Mayethi maningi abafethu kodwa naze nathule enkonzweni. Mayethi futhi ahlakazekile. Shuthi engakayi kwezikamoya ube sober. Wawabuka ukuthi awunanti ikhanda lingapha na umlenze ungapha. Uthe mayiqeda yonke into yokuhleleka uThixo wachazeka. Ukuthi awuzi phambi kwami ulwazi ungenalo. Ngalento oyifunayo ngoba ingozane ethi uthandazela izinto kodwa ulwazi awunayo olanele kodwa uthandaza kakhulu kodwa ulwazi lanto oyithandazela incane. Kuthe makuhlangana lento yokuthi uthi Hezekiya hayi maningi mahlakazekile awumuzi uNkulunkulu uthini uthi uNkulunkulu engaphila usethi lona hayi i-research yami ingenza ukuthi ngithi angazi kodwa wena waziyo because kuyi research ufika ubona just this thing ngiyayifuna not impossible kodwa uNkulunkulu mhlambe nengenza kodwa kuyimalini ukuhlela akuyona imali aningizwanga akuyona imali akuyona ngisho encane inkinga kabi ukuthi ufuna umuzi kodwa unangisho iplan yomuzi awazi ukuthi uzoma kanjani kuyimalini ngathi ukuhlela kuyimalini ukuhlela akuyona imali thatha isikhathi ubuke udwebe bafetha hayi kuyimalini ukuthi ngifuna umuzi ongaka yani ngicela ningenzele i-quotation uhlale ne-quotation yakho uthi Nkosi nanku umuzi kuthi ufuna imali engaka angisazi ke ukuthi uyokwakheka kanjani kodwa mina ngazi uzoba nje futhi uzobiza imali engaka ngaze ngakhuluma ekseni ngedwa angazi ke uyoma kanjani kodwa wena Nkosi uyazi kodwa wona kukanje uthi kuNkulunkulu ngibonga ukuthi ukwenzile kokuhleleka prophetha phezukala awulande esikamoya uyihlanganisa nalokho osukutholile prophetha phezukala amathambo ngicela imuzwa mayi prophet uthini uthi mathambo ningezwa izwi lika Hezekiya uthi mathambo zwanini izwi lika Jehova kodwa khuluma yena uhlanganisa ulwazi alitholile emathambeni uhlanganisa nezwi lika Jehova
kwavela kwagquma ithambo elinye laya kwelinye ithambo kwasuka elinye lapha ya laya kwelinye ithambo kwahluma imsipha kwavuka ibutho lisukaphi izwi kodwa ehlangana neorder wavela lo baba Mathambo zwanini izwi kaJehova. You don't come with a word baba uthe izwi lakho kodwa udeclare into nawo ongayazi awunalo nje ulwazi baba uthe izwi lakho noma yini ngifuna kwena ngiphayo ngiyayifisa le moto ade kambo bani ungile ukufisa imoto imali nesitolo hayi angazi wa kuyimalini ukobuza akuyona imali base nithule kakhulu kuyimalini ukobuza kumalini ungene uthi ngicela le moto ngiyayithanda ithini into yayo uhlale kuyo uphuma uthi inkosi mina ngazi kodwa yona batheni imali engaka thina siyeke ingcenye yethu yokuhleleka lezi ezihlelekile ezitest driveayo ayifuni ukuthandaza lezi ezithandazayo ayifuni ukutest drive kodwa namhlanje kusenze ngathi inkosi ngasisiza nje kuhlangane kithi lezi zinto zombili ye 2026 siyahlela siyathandaza siyahlela noma yini esifunayo sizoyidweba phansi sizoyihlela yebo imali ayikho kodwa sizohlela lana sithenga ngokuhleleka nokuthanda the combination angilandele laba babili abasele ngemangalisa embalo nansi indoda iwasha amanethi sengilandela losele sengithandaza ngempela iwasha amanethi ayibambanga inhlanzi ngifuna ubone masephuma inhlanzi ezinkulu izisukephi benzeni laba ngiyabathanda ke laba yilezi inhlobo ezihlelekile kodwa engathandazi ngayizolo bathatha amanethi ukuhleleka bathatha umkhumbi ukuhleleka bahluleka behlelekile ngoba uJesu engekho nongezwe ngedwa abayanga bodoba ngezandla bathatha amanethi ngikhuluma ngawe nohlelekile kodwa makuthandaza ubuka abantu nje ubuka iTV makuthandaza uthemba ingqondo yakho uthemba ukuhleleka awake ngikuvezela abahluleka behlelekile mase ngikuvezela mhla sebedonsa badonse kanjani bathatha amanethi emakhaya bathatha umkhumbi number 3 baya ngesikhathi esiright ekusuku isikhathi siyavuma awubazangazi ngikuphi isikhathi siyavuma imaterial banayo kodwa bahluleka bawasha amanethi ekseni kwafika uJesu ngicela ukweqa yonke indaba kaJesu engene emkhumbini ethi ngitshelekeni ngicela uma sethi phosana amanethi uthi uPeter hayi inkosi lento seke sayenza sishila usuku bonke kodwa ngenxa yezwi lakho anikho ekseni uthi uPeter angene ukuphinda ngiphose ngoba ngiyabona ekseni khona into ekhona entsha bengenayo izolo angene ukuphinda ngizame no khona into engikhuluma naye angene ukuphinda ngizame yona ngqo into engihlulile last year ngizokwenza yona futhi this year ngoba sengibonile khona into engenza izolo ngenza kanti anginayo bathi amanethi besinawo sahluleka umkhumbi bukhona sahluleka kodwa izwi lakho besingenalo wathi uPeter angazi uPeter isambulo wasithathapha wathi ngenxa yezwi lakho sesiphusha ukuhleleka kwethu imaterial yethu siphusha nezwi so bathi waphosta amanethi isikhathi asikho kahle kodwa baphethe ukuhleleka baphethile bahluleka esikhathini esiright behlelekile izwi lingekho kodwa ke ngithi sizophinda into ehlulile into esizame 5 years ago the same business engayizama yangihlula ngenzeka ngayiplana ngangayithandazela kodwa this time angizame elinye business ngiyakhona ngo
ulwandle olufanayo. Khona into entsha ngiyiphethe, ngiphethe izwi lakhe. Wena babuthene ezwini lakho, kodwa ngiliphethe lodwa, ngiphethe namanethi ami. Kwenye into ezokushaya empilweni ukuhlezi uzama izinto ezintsha. Yo, yalento faba ibanga imisikholede ngicela ukisho. Awuphumelele empilweni njalo uzama izinto ezintsha. Fanele uqale ubuke yini ekuhlule kule. Njalo uzama izinto ezintsha, usudayisa lama products, kuhle ukudayisa. Usudayisa lawa futhi. Usudayisa lawa futhi. Konke okufikayo sikwazi ngawe. But akwazi uphumelele, kodwa uhamba ukhotha abantu ukuthi ubani uyimillionaire, yilento, ubani uyimillionaire, yilento. Kusho ukuthi lento iyaphumelelisa kodwa ihlula wena. Wena akufuni ubone uhlulwa yini, uzame elinye. No, ngiyazwa ngikhuluma nomuntu oyedwa la. Yeke ukushintsha izinto. Checka yini ibingekho ngesikhathi ngizama eqaleni. I won't change into engizamayo. Ngizophinda ngqo. Ngizophosa khona ade ngiphose khona. Ngoba ngiyabona amanethi benginawo futhi ukuhle ukuthi nginawo. Kodwa lokho wezwe. Hayi. Angithi most masibona ine capital. Inamanethi iyalikhohla izwi. Izwi shwala ukuthi declare uma ungenalutho, uthena ababezweni lakho noma yini engiyicela. Onemali uyakhohlwa. Sihamba sofaka imali zethu lapha singabuzanga khona. Angifuni ungena ko Triple M nako bani nokobani ngoba ngizolimaza inqwaba le endlini. But one of the painful thing ukulahlekelwa izumbulu zemali kodwa ungakwazi ukukhala back kuNkulunkulu ngoba uyazaza umtshena ngamhla uya. Uyayazi pain ye loss ongeke uyixoxe emthandazweni. Ngoba ngokuthi baba lindiza kanjani ibhanoyi, inkinga uzungene ebhanoyini wabona ukuthi unemali, wabona ukuthi amanethi akhona. Bafethu ngikhuluma ngayishaya inqwaba yethu njalo masinamanethi asibuzi lutho, sikhohlwa izibhalo, sikhohliswe, sithi hayi ngoba sinokuthi kanti noma imali ikhona. Khuluma amazwi uthene ezwini lakho, asikho isikhali esilolole mina usisho imali ikhona esingaphumelela. Baba sengotshala lapha ya, uma ungavumi yenza into engangiphazamisa, mfake noma amanethi ekhona, angabi yizwi mhla ungenanto, ngoba lisebenza ivele nalo lodwa izwi. Awukwazi ukukhothi izwi nje, izwi kuphela. Kanti awazi usokhe kuze ngithole la ngidinga certificate mhlawumbe sinje noma idiploma. Thatha idiploma yakho. Musu ukuthandazela izinto ati amanethi ayawekho. Man of God, baba ngifuna ipromotion lo nyaka ngicobeka izandla. Kodwa leyo promotion ine requirement ongayicheckile. Akuyona ngisho imali uko check ukuthi konje umuntu ongafuna lesasihlalo udinga siphi certificate. 6 months. Hayi ngizosenza mangiqeda ukusenza sengiyabuya ngiyathandaza. Sengiyabuya ngithi baba iside lami ngiliqedile ngoba ukuhleleka is our side. Usukuthi baba yami ingcenye ngiyiqedile. Eyakha ayijwayele ukuqala kanti eyakha uyiqedanga. Baba yami ingcenye ngiyiqedile. Bengicela nje yakho Nkosi. Mina lokho kudingeka njengomuntu. Njengomuntu ngikwenzile Nkosi. Sengidinga wena ungenelele. You will see wonders. Babuya nenhlanze eziningi ngenxa yokuhleleka. Mhlawumbe ngamkhotha noma yi1
uElijah phambi kwabaprofethi bakaBhali. Mhla kwehla umlilo phezu komhlatshelo. Ngifuna ukutshela yamlilo awuvelanga eyilimini kuphela. Kwabe kumhlatshelo. Kwama abaprofethi bakaBhali. Kwama umprofethi kaNkulunkulu. Kwathiwa ngeke sibasi. Kodwa umuntu obiza uNkulunkulu wakhe ozophendula ngomlilo uyena uNkulunkulu. Thiwa zaqala ezikaBhali. Awubazalwane. Sengizama yonke indlela yokuncenga manje. Ukuthi lento iyadingeka ihlangane. Baqala bakaBhali. Thiwa bamemeza kwaze kwashona ilanga. Baze bayilimaza lutho ukuthi kwehle umlilo. Awumbuke lo wethu mayifika. Akaguqi. Akathandazi. Thiwa wathatha isikhathi eside ehleli ithempeli. I-altar. Aningi ngizwa uyifunda. Thiwa wama nje wathi umthandazo mana kancane. Alimi kanje i-altar. Lokho kuba ngaphezulu. Lokho kuba ngaphansi. Siwathi basethile wabesebheka phezulu. Wathi wena uNkulunkulu ophendula ngomlilo. Ungehle yini? Udle lomhlatshelo. Akaqalanga ngokumemeza. Uqale ngokuhle. Walisethi i-altar. Wayesethi wena uNkulunkulu ophendula ngomlilo. Ungehle yini udle lomhlatshelo. Thiwa wamemeza kanye. Kwaqaka ukumemeza khambi kodwa. Kodwa khamba nokuhlela i-altar. Kwahlangana ukumemeza kwakhe. Kwahlangana ne-altar ehlelekile. Thiwa kwehla umlilo. Wadla umhlatshelo. Umlilo was too much. Waze wakhotha ngisho amanzi. Kwenza njani Eliya? No, ngihlanganisa i-combination. Order and prayer. Order. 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 Bafethu order. No sasiyahamba ohlela into zakho. Uyisethe. Ingakafiki fasting. Wena uNkulunkulu ophendula ngomlilo. Ungehle yini? Udle lomhlatshelo. Kwacaca ukuthi izulu asabambeki. Ngoba ingcenye yakho iqedile. There is no miracle eyenziwa ukuhleleka kodwa. Izinto zikamoya zingekho. Futhi awukho wenziwe ezikamoya. Ukuhleleka kungekho. Wena udelay nje ngobani? Uhamba ngomlenze wodwa. Into ekubambezelayo umntaka baba. Uhamba ngomlenze wodwa. Mhlawumbe impostoli ngicela uadressa lento yokugcina. Kuhlupha ukuhamba ngomlenze wodwa. Kuhlupha ekutheni umfundisi umbuyazi ohamba ngomlenze wokuvutha kuphela. Uyakhathala umlenze wodwa. Uze Paul umuntu eselenda ayisebenzi. Kade hleze vuka kuseni. Kade umlenze uyi1. Nohleleke kuphela. Uze phele iyakhathala lento mayiyodwa. Ngoba into eyikhathazayo hayi ukuthi awuyenzi. Inkinga umphumela. Ayikho into ekhathaza ngongaboni umphumela. Kodwa namhlanje shadisa lezi zinto ezimbili. Shadisa lezi zinto ezimbili. Oh my God. Halalama. Oh Jesus. Mina sengibonile ukuthi akukho la ngesifike khona. Mkhulu uThixo simphethe. Sithe nje ukulungisa amatafula.
ngcwele. Hey Jesu. Yazi mawuzama umshumela ukuzame noma yini. Yabo lento engikhuluma la ngiyancenga kuyo. 2020 kuhambe ngeCovid lapha kithi ekhaya. Sanje lezo zonke izimoto. Ngizama ukulanda wena. Covid yadla. Sabuyela emateksini. Mhlambe there is a gap ka 2 to 3 years singena moto. Sitsheleka kubazalwane. Sihayirisha. Kodwa lokho ngithandazile baba. Nginceke yakho. Luthi imoto. Kuyikonga ukuthandaza. Akukho konke. Kwaphoqa ukuthi umuntu ezesisukume engayekile ukuthandaza. Ekulabantwana laba bathi, "Hayi bambanala iphepha, bamba iphepha siklina amagama." Aningizwa. Angiklina amagama, hayi amaklina amagama ade unezikwenethi igama liyaklineka, siyalungisa amagama omuntu. Aningizwa. Yimo thandazayo. Kodwa akafanele ngiqale iprocess. Angane maka ku 21 days ini. Ngakhipha imali, ngilungisa igama ngiyahlela ngapha. Ngapha ngibhizi fire. Father, I need this car. Father, I need this car. Ngapha ekuhleleni kufanele ngilungise igama. Aningizwa. Ngapha ekuhleleni ngoba akusiza ukuthi uyavutha kodwa lento oyifunayo awuyihlelele. Umosha igama kodwa ufuna into enkulu ezosemisa igama lakho. Thina sinjalo thina. No baba bathi ukuncoliswa ukuthi nokuthi. Clean igama. Hawu, seclean igama. Hawu manje ngoba phela ngifull time enkonzweni. Na. Kwaphoqa ukuthi hayi no, umfundisi ungayidli imali ingakadluli kwi-account. Njalo uma uthola imali, i-deposit ivele kwi-account. Noma ungayifaka manje uyikhiphe manje, ayivele kwi-account. Aningizwa. Ngifuna imoto. Kodwa kunale process yokuhleleka. Yoclean igama. Yokuthi ngithola u2000 ngiqale ngiyawu-deposit, ngikhiphe manje. Kugula kodwa isystem yalento engiyifunayo. Nongizama ukulanda wena. Ngeke ulunge ngokuvutha kodwa nokuhleleka kodwa. Hawu ngapha ngiyayange ukulani ngayifaka phinde ngiwithdraw manje ayivele nje. Kwathiwa nje ungayidli ingaveli kule account. Ngoba impela uyayithola kodwa siboni la. Ngakwenza lokho. Ngapha baba I need this car. Father I need this car. Sangiqalile namagaraji ngiyahamba. Mangibona imoto ngiyabuza imalini le moto. Ngapha mphisi ngilungisa igama. Ngifuna ubone isimanga. Uma sivela one of that car engayithenga kanjalo. Uma sivela wonke umuntu, "How man of God, unamandla uNkulunkulu. Awunamandla Xoko. Sekunika into engaka kanti unamandla kodwa plus ukuhleleka." Ayikazi qathaka iMercedes isuke ezulwini. Kodwa idinge isikhathi. Klinani igama lami. Ngenze njani? Mina ngikashiwe ngisebenza kanje ebank bathi hayi mawungenza nje mfundisi. Banqeda sebethi uthole noma incwadi futhi engavela from the church ukuthi wena umfundisi. For isikhathi esingaka. Ngathi ngifuna incwadi ngabona usecretary ukuthi kwaya mina endlini ngayibhala. Ngenzi order. Mr. Buthelezi umfundisi wala ekhaya from 2010 yabhalwa yimi. Hamba ebank manje ngiphethe incwadi. Yeke ibhalo ubani ngiphethe incwadi inestembu. Amantombazana aklinile igama ngapha ngiyathandaza. Ngoba kuyenzeka uhlele kodwa into ibanjwe likamoya. Kuyenzeka uze umkhathi uvulekile kodwa into ayehli. Kanti mina ongayihlelelanga kodwa izulu livulekile. Uzuthi isizini yami manje yento enje kodwa uthola ayiveli. Inkinga ingqondo ayikasethi ilungiselele into oyifunayo. Ngakwenza. Kwathi ngihleze endlini I don't forget. Ngibona ngene icall yelinye ibank. Awuyifuni nodwa noma imali engaka. Mabefona ingqondo ishayishisa ukushuthi igama leklinekile. Mina ngiyafonela. Aliphelanga i-hour ngangisemall. Aliphelanga i-hour
ngangisemall ngoba ayikho into yovela ivele cabanga lento ine process lapha ka 4 months discipline in prayer, discipline ekwenzeni ukuhleleka, order. Ayenza lento ayenza mama mangifika ebhenki bathi gugugu bathi hayi imali engaka qualify khona imistake eyenzeka ngifuna ubone ukuhleleka uyakwazi ukuluza into usuyibambela bathi hayi no kulungile sisacela ukufona kancane si confirm in your church kanti research angiyenzile ngokuphelele sicela ukuconfirma in your church. Hayi ngithi mina lungile ngitshela bazongibuza inamba osebenza ebhenki uzoyazi into engikhuluma ngayo umuntu mayithatha iloan noma akubuzwa yena inamba lokuthi usebenza aphi ngibona abantu bahamba bayofona uma befona vele ikhala kimi ngisaba ukulibamba ebhenki phela ngani ifonela mina ngilivimbe ezebuye ethi akekho umuntu obamba ucingo ngithi mina kanti inamba wayini ngacela ngimina nina nifonela mina bathi hayi baba inamba ziyiceli kuwe sichecka kwi system njengoba uthe i-13 action vele sawushaya makuvela vele inamba zakho ngakhumbula ukuthi ama poster nani ifaka inamba zakho ngabona lapha ingozi yokufaka inamba zomfundisi entweni zebala yes ngathi mina hayi ubala ngiyabuya kusasa ngahlala kwicomputer kuGoogle yonke into enenamba yami ngayikhipha hleleke afaka inamba kaChairperson ngase ngimtshela uzothola icall kusasa sasa you will receive a call mothola nje leyo call please uyibamba ngakusasa ngaphuma nayo into but uyabona ivelaphi hlelekeni uma kodwa sivela kubantu hey shutha akalali uyathandaza yebo akalali uyathandaza kodwa hayi kuphela lento engikhuluma namhlanje is like a recipe into esengazi ukuthi umuntu usohlupheka mayithanda ukuhlupheka yabona lokho engikhulumayo sengikubonile kuke recipe umuntu usohlupheka mayithanda ukuhlupheka kodwa mangiphethe lokhu kokubili ngithandaza sengathi ngeke ngihleleke bese ngihlela izinto super sengathi ngeke ngithandaza I know I think uku right bafethu I think uku right no I think uku right man besikuphu 15 years ebandleni this year and akaze ngisebenze mina lo ngaphuma ongoyo inkosi yangibiza nje yangibiza ngobheli final year yathi ngiyakubiza ngathi inkosi ngicela ukuqeda ke iexam shuthi degree yami yohlobisa kodwa ngeke ngaqedi ngaqeda ngangena entsimini for 15 years umuntu uhambe ehlala kubazalwane ehambe eqashe emafletini umuzi ngizangawuthola this year kodwa ngifuna ubone ukuthi uvelaphi bafethu lokho engikhuluma ngakho yona mfihlo ukuphumelela August ngene kuwona umuzi kodwa uqale ngoMay umuzi kuba umuzi ka 2 months oyokuthusa mawufika all along ngithi Nkosi ngifuna umuzi baba ngiyathanda ukudla ukuthandaza uma Nkosi ngingafa ingane zami ngoyishiyaphi sengishumele kangaka ngiyathandaza kuphela but May 2 I don't forget kwafika into ethi faka imali ehardware noma encane bafetha nikho I remember leyo mali ayingekho ngaze ngaphoqeka ukuthi angimane ngiyitsheleke ngoba ngizomkhokhela lo muntu ngenkani kodwa ngeke ngiyisebenzise ngifuna ukuyifaka same time ehardware ngiqali account lo muzi ngiyawubiza kanti by the way kithi ubaba wafe ngenamuzi
Sengenzile ne-research njengoba ngithandaza nje kunezibopho kumuntu wesilisa wakaButhelezi into yomuzi ngoba ingozi ungabi nalwazi yenze research ngamathambo akhomile okay umuzi ubaba uzowafa akanamuzi abantu besilisa ekhaya abanamuzi noma ngavutha but I have to know lento engiyifunayo ngilwa nani okay ngalithola ulwazi hayi kade ngumuntu ethandaza evutha okay lento istronghold akuyona nje into elula kithi ngithama ngithola konke lokho leyo mali ngase ngithi okay angiyifuni imali ezofika ngoyifaka ngoba ayenzeki angimane ngiyitsheleke ngofaka ngenkani ngivula ngenkani iaccount angifuni ukukutshela nje ukuthi ngine site engayiphiwa for 2 years kodwa akwakheki uma ngenza lento ngoMay 2 kanti nge-15 kuMay mangithi esayithini ngihlezi ngiyangifike ngithandaze ngipake for 2 years kodwa awukho umuzi kodwa ngihlezi ngithandaza akhona wrong inkinga ngithandaza kuphela kodwa ngidwebi lutho ukuthi osuka apha ama blocks yona indlime njani ungazi ukuthi into ayisebenzi kanti iyasebenza inkinga uyishadisile May ngizoshadisa lemthandazo engihlezi ngiyenza ne-account engiyivulayo kanti phakathi nenyanga emva kwamaviki amabili ngothi ngothandaza ngifike senginomhlabathi namatshe isite siyatshontsha uma ngifika ngibone ukuthi uThixo ongiphushisa ngifake lo 10 ngoba njengamanje sizophambana nalabo bantu mase ngibaxoshe sofana ngikhokhela amatshabo ongenani bathi ngizokhokhela amatsheni hambani ngizokwenza njani ngekho mali manje ngishaka yonke into yabo u10 uyahlangana athi hayi ihardware yonilethela hambani endaweni yami mina ngiyaqala Monday ngaqala with 10 indlela engisasho ukuthi ifike komalini engayazi yasuka phi leyo mali kodwa from u10 okuhleleka nemthandazo bengihlezi ngiyithandaza namhlanje ingane zami zinekhaya you need, child of God, planning, prayer. Ungathambisi nakunye kulezo zinto. Sime ngenyawo zethu thandaza. Oh Jesus. Some about apostle can come for. Oh Shanama. Oh, thank you, Lord. Jesus. Sime ngenyawo sonke athandakayo sithandaze. Namhlanje umoya ingcwele uyabona uNkulunkulu ukhanda ikusasa lethu. Yeah, God is building our future. Angazi ngayisho kanjani lento. Uqinisekisa ikusasa lethu. Uthi I know the plans. Uthi ngiyayazi imicabango enginayo ngani. Uthi nginemicabango emihle. Uthi yokunikeza ithemba usithi nesikhathi esihle sizayo. Le message